Hey, bambulele, Bambulele nomathembiyo. Hey, bathi athakatha. Yo. Hey, bathi. So we have a letter. Bayibhale ngesiZulu. Wo wo, ngizosifunda kanjani? Ilembe. Kambe ikuphi? Ayona duty. UKZN. UKZN enelembe. Enolembe. I-mascot Ukuthi yakhona. ukhulelwe. Hayibo, umhlolo. Yes. Selokhu athola ukuthi ukhulelwe, wethuka kakhulu. Wase Sinithuma ama-degree, nibuya nama-degree aphefumulayo. KwaZulu uma ngabe intombi izofika yona ilethe ithi, "Hayibo, sengikhulelwe," sozibamba khomba ungakhuliseki Shuthi kahle. lo mfana uvumile. Uvumele ngokuthi Njengoba ngiyamthanda. yena ebevumile, akalathi isiko lakubo yena. Uthe ngenxa yokuthi ngiyamthanda kakhulu. Makangajaji ikhaya lomunye umntwana loku kuyena. Le ntombi lezi Isiko lakubo. Uthatha ingane, siyibeka kuphi? Esibayeni. Uma ngabe iy'nkomo ziyigxoba, uma ngabe shutha kuyona le ekhaya, kodwa uma ngabe iy'nkomo zingayenzi lutho, yale ekhaya. Uma izinkomo zokunyathela, kusho ukuthi ungowegazi lasekhaya. Maqala. Baseyibhala. Kuningi kakhulu. These are two different people from different backgrounds or tribes, umSuthu nomZulu. If I come to you ndiwumSuthu, ndithi ndisekwini, funeka ungitshene ukuthi ha-e, ngake ekhaya kwaZulu akwekhiwa kanjalo. Sihlawula ingane noma sihlawula umndeni? Ibhokho leti etimbini utovasa igama lami lelo. Lalela, uma uzuqala wenzeka lo mntwana wangathemba. esile, abantu bakubo ngamaKristu aqinile le ezamdela, abazazi lezi Ah, zinto. shout out to Samdele Sasol, ne? Athi, I think she's coming from a place yokuthi yena akayathi lento lena, atange wayibona yenzeka. Akakholelwa.